Radio ngelixesha ke singena esigabeni apho ke sithi njengoba selala khona umfocus nama siyazi ke ukuthi usuke ezana indaba ezimnandi esithinda ke imveliso zakwaphila mzimba namhlanje ke ulobulobi brand ambassador kaphila mzimba uphila bakaphila mzimba khona lapha emakethe opposite rank yamabhasi emakethe bahlala bevulile zonke insuku zenkosi makulu esini yafika ubuze ngezinto ofisa ukwazi ngazo nemveliso kwazi sebenzisa kaphila mzimba awukhokha imali bangabe ke kumgqibelo futhi na kanjalo uyafika uzobuza kanti ke zikhona izinto ezifana nekhombo kamaqaqa khombo yamadoda inyamazane kodwa mandingandi kakhulu ukhona ubodi sicelo uzosithatha sibeke kuba ezinye zemveliso ungazithola kweziphi indawo ezinto kakhulukazi abakaphila mzimba mfuka sinama manje ukubulisa nikwamkela inqubeni data angibingelele mfowethu Mthwezi ngibingelela abalaleli kwizilo mzansi abaphila mzimba mfowethu Mthwezi isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu nangezwasho isikhungo esiphezulu kakhulu bayasaza abaningi sesibasize kakhulu ama product akhona ke lapha kwaphila mzimba namhlanje ngithi ake ngikhethe nje azosiza kakhulu abantu abasha okay abantu abasha nje banenkinga kakhulu kwezothando abanye sithola ukuthi bagcina besha abantu ababathandayo abanye begcine bebabulala okuyinto engafuneki le umuntu mangabe uthandana nawe uyakwazi nje ukumlungisa ngendlela yesintu indlela yayivele iyayenziwa nawo babomkhulu lapha kwaphila mzimba siyakwazi ukukusiza kuloko mawunenkinga nomuntu wakho ngabe wakwala wakushiya wahamba usamthanda sinazo isikhafulo lapha kwaphila mzimba esikwazi ukuthi nje simbuyise sebenzisa nje insukwana ezimbalwa sinamandla kakhulu siyakwazi ukuthi simbuyise abaningi nje sebesebenzisile bangofakazi siphinde futhi lapha kwaphila mzimba sibe nesibambelelo esenza ukuthi nje umuntu wakho uma ngabe uhleli naye kuhlezi kumnandi nje nihleli nobabili engicabanga ukubheka abanye abantu ehlezi nje icabanga wena ewena ngaso sonke isikhathi siphinde lapha kwaphila mzimba sibe nebhodlela lesigqabo kubantu abafuna isigqabo senhlanhla likhona ibhodlela lesiqabo kwaphila mzimba lisebenza kakhulu nje ukudonsa umuntu nje othanda ukubukwa umuntu othanda ukuthi la ifike khona afike kuzwakala kubonakala ukuthi yena kade efikile khona ibhodlela lesiqabo kwaphila mzimba elinamandla kakhulu ibhodlela nje uzolibona lapha elibofu linamandla kakhulu lelo bhodlela elesiqabo kuphinde futhi kwaphila mzimba kube khona isiqabo esisebenza kahle kakhulu lesa siqabo sisebenza ngokuthi senza ukuthi mawungabe umuntu uhlonipheke kuloko kuhlonipheka bephinde futhi abantu bekuthanda esinyeke lesi sigqabe esimnyama esebhodlele nje uzosibona simnyama senza ukuthi nje abantu bekuhloniphe kakhulu lawo khona kodwa futhi ube nogazi kubona bengade bekusabele lendlela yokuthi bengakwazi ukukhulumisa befisa ukukubona abantu kodwa futhi manje uhlonipheke kubona imithi ke siza kakhulu leyo kubantu abasha sibe nemithi yokuphilisa ke kwaphila mzimba sibe nekhombo kamaqaqa umuntu othi yena inkinga zakhe akasazi ukuthi enze njani ezimxakile akazi kuvaleke konke ngishamaphupha akasaphupha kwenze kulutho akhonhlanhla nayo wehlelwa amabhadi ucakwe yichitho khona ikhombo kamaqaqa ihlukene kathathu ineswasho sokuqala okwazi usebenzisa sikhipha amanzi amnyama amabhadi ichitho kube neswasho sesibili esiphakamisa inhlanhla yakho esinamandla kakhulu benebhodlela futhi nakhona lesiqabo elenza ukuthi uthandeke kubantu benogazi kubantu ikhombo leya enamandla kakhulu ngisho ngathi ubungasaphupha amaphupha akho ayaqala avuleke lapho ukwazi na ukubona ukuthi izinto zakho ngabe zikhambela kahle yini kodwa nje mawusebenzisile ikhombo kamaqaqa nakuphi la ufika khona nawe uyabona ukuthi hayi cha kuyabona ukuthi khona engikwenzile ke manje siphinde sibe nekhombo omsebenzi kubantu abangasebenzi nayo ikhombo omsebenzi kwaphila mzimba nayo futhi uyisebenzisa ihlukene kathathu nayo inesiqabo sakhona inomuthi osebenzisayo ukhulume ngomsebenzi ibe neswasho sokuqala naso sisebenzayo lesi esumaqaqa esikhipha amathunzi amnyama umuntu kodwa ohambayo ayofesa angathi umuntu mina ngifuna umsebenzi kodwa uhleli phansi sifuna umuntu othi mina ngiyawafaka ama CV ngingaphendulwa ngiyasukuma ngiyofesa ngingaqashwa uma nje wayisebenzisa leya khombo yakwaphila mzimba bese uhambe ufaka ama CV sigarantile ukuthi ngeke ungaphendulwa ngeke ungawathola amakholo uyisebenzisile bese uyahamba uyofaka ama CV wakho ikhombe enamandla kakhulu le sibe nembiza yomhlume lapha kwaphila mzimba imbiza yomhlume ke
sikhuphule kakhulu isezingeni eliphezulu manje kangangokuthi nje umuntu isheshe imsize kulabantu asebenenkinga ukuthi sekuvele ngisho insumpa la ngemuva noma unezinyama ezithile noma unesilonda lapha ngemuva isihamba nomuntu okugcoba manje imbiza lapha nje yomhlume uzoyithola ihamba nomuntu okugcoba o strong kakhulu owenza ukuthi nje leso silonda noma lezo insumpa bezikhona noma lezo inyama ebese iphumile zisheshe ziphindele ngaphakathi kusheshe usheshe uphole nje mokwayisebenzisa nje inamandla kakhulu leyambiza sibe nembiza lapha uphila mzimba imbiza eOzifo zonke imbiza nayo futhi leya inamandla kakhulu sikhuphule kakhulu umuntu nje othi unezifo lezi ezingamahlala khona uyakhathala uyaduluka amayelele hlushwa imizimba obhlungu inyawo zibhlungu amadolo abhlungu akuhambeki kahle leyambiza kuphila mzimba imbiza uZifo zonke unenkinga kashukela namandla kakhulu yakushaya iqede konke kunyaloko lapha waphila mzimba sibe nentelezi intelezi yokususa isilwane umuntu oxakwe isilwane uphuphudla uphuphuso ocansini ungabe yacindezelwe ebusuku khona lapha intelezi yesilwane iqondene ngqo nesilwane shaya isisusa isilwane singaphinde sisondele kuwena mangabe futhi umuntu ofuna ukuqina sinazo intambo sasokhalweni uyifaka la okhalweni ukuthi isilwane imimoya emibi nje ingasondeli kuwena noma ngathi abakubekele hlobo luni lomuthi kodwa leyo muthi ingasondeli kuwena siphinde futhi kwaphila mzimba mangabe ufuna ukugcaba ngokuqina mhlawumbe nifuna ukugcaba nonke ekhaya nikwazi ukuthi niqine niphephe kwimimoya ebibi kwabanigadla ngemoya emibi ekhaya khona futhi imithi yokuqina kwaphila mzimba okumnandi ke kwaphila mzimba ukuthi ufike nje ubeke inkinga yakho kuningi okungasiza umuntu abakaphila mzimba ke batholakala eThekwini emakethe ebuilding eliopposite uJwayelani kodwa futhi sinazo indawo ezisondele kubantu njengabantu abaseStenga abasePantown abaseGreytown abaseHammersdale abasengonyameni abaseGoli eSoweto lapha ngaseMufulo duze neAir2 Mall abasila eThekwini uma ngabe useStenga inamba ongasithola kuyona i078 359 0571 uma ngabe usePantown u073 99 33 638 uma ngabe useGreytown u079 068 3788 uma ngabe useHammersdale u079 730 5677 uma ngabe usengonyameni u084 55 79 817 umuntu oseSoweto useGoli u078 834 8277 oseThekwini u066 007 5043 uyakwazi ukusithola ku TikTok uma umuntu osebenza uTikTok ungene ku TikTok search uphila mzimba health product so thola lapha ama video yonke into okuchaziwe kuningi ozokuthola Facebook TikTok Facebook uyangena phila mzimba health product follow page ulike uzothola konke okukhuluma ngophila mzimba nama product wakhona uYouTube umuntu ono YouTube uyakwazi usearcha uphila mzimba TV uzosithola lapha ku YouTube izona inhlelo esitholakala kuzo kwaphila mzimba sivula zonke insuku kusukela ekseni ngo8 sivale ngo5 ntambama siyabonga kakhulu Nkosi kakhulu bodi sicela mfethu siyabonga kakhulu ixesha lakho sidibana khona futhi ixelisa liqhubeka nokuba abantu bahlale bephilile impilo ayibuzwa ke kuwo ibhare usweni ba ayimpilo yakho ngihleli ngiphila mina hey mfowethu hayi ke akho nxa mfethu sodibana ke enkosi kakhulu siyabulela mfowethu siyabonga mfowethu bona ngosigibela imfene ngoku mfoka sicela siyagoduka siwela umthambo ndiyakuxelela mfowethu hayi futhi ke ake singene ngolhlobo emfeneni sike yabona ngoku lithi no sigibela imfene negobo layo uline omnye emva komnye awu hey konakala manje lapha sana bemzo madoda hayi madoda Jabula thina ngoku
Mzimba isiyatholakala ngakini. Esowetho eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePinetown siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakwaPhilamzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.